ukuthi kulolu daba lomntwana wayecelwe mina ukuba abe isikhulumeli sesilo futhi kanye nendlunkulu ukuthi namanje kusenjalo akho lutho oluguqukile kulokho. Namanje umntwana sisabambisene, ngizwile ngibona futhi nakwezinye iy'ndawo lokuxhumana ukuthi kuthiwa mina sengixoshe umntwana. Lokho ngifuna ukuthi ngikucacise, akekho umntwana oxoshwayo la ekhaya. Ngisho noma ngabe ngifisa ukwenza lokho awukwazi ukumxosha umuntu ekhaya kubo, kodwa ngiqeda lawo manga lawo nalokho ongasilo iqiniso mina besilo. Bengifisa ukugcizelela ukuthi umntwana usaqhubeka nomsebenzi wakhe ngenhlonipho ngoba kade wenza ayithunywa indlunkulu nesihlalo. Ngakho bengifisa ukucacisa lokho nina besilo. Ngiyathokoza.